Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze mina nje. I send that to Enoch. You know he's overseas. To say to him, now we are being told that there is another, this is a statement of the TA. And his response to me is that I don't know what is this about. I-ANC yakulandula ukuthi ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana unezivumelwano sangasese ne-DA mayelana nesicelo sayo ebesihlosa ukuvimba ukwenyuswa kwe-VAT ngenyanga ezayo kanye nokuthi lokhu yikona okuphoqa ukuthi aguqule isinqumo sokwenyusa i-VAT. Just the day before, he gave his Ad Urbi blessing, the Easter blessing to the whole world. Izinkumbi zabantu ziyaqhubeka nokushaya ujenga eSt Peter's Basilica njengoba kuyithuba lokugcina lokubona isidumo sikalowo bengumholi webandla lama-Roma Catholic Pope Francis nozofihlwa kusasa. This is how the state portrayed the received version of Luthuli's death as a train accident. Kuyaqhubeka ukwethula kobufakazi enkantolo ephakeme yasemgungundlovu esigcaweni esiphenya ngokushona kukalowo wabe engumengameli we-ANC inkosi u-Albert Luthuli yakhuthama ngonyaka u-1967. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi-ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo nakwe-SABC elihaye. Igama lami nginguDawud Phungula. Kudokudideka ngokuthi ingabe sikhona yini ngempela izivumelwano esiphakathi kwe-DA nomgcini mafakazi lonke ngodaba lwentela yempahla ethengwayo obekulindele ukuthi inyuke ngo-0.5 amaphesenti ekuqaleni kwezokwethwasa. Usotswebhu komkhulu we-ANC uMdumiseni Ntuli uthi ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana abengenalo-ke ulwazi-ke ngalesi sigameko sangaphandle kwenkantolo njengoba ephesheya kwezilwandle. Ngemuva kwesimemezelo sokuthi intela yempahla ethengwayo ngeke isenyuswa ngo-0.5% ekuqaleni kwenyanga ezayo, i-ANC ithi ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana ubengenalo ulwazi malungana nesivumelwano sangaphandle kwenkantolo okubikwa ukuthi senziwe ithimba labameli bakhe kanye ne-Democratic Alliance. When this thing was went out about the DA, because the DA issued a statement, and we knew that the DA was going to react because this is naturally going to be embarrassing for them. Yeah, but have you asked him? Have you said to him? I'm coming to that point. So when that came, we sent it to I send that to Enoch. You know he's overseas. To say to him, now we are being told that there is another, this is a statement of the TA. And his response to me is that I don't know what is this about. Ngakolunye uhlangothi Democratic Alliance ithi lokhu ngamampunge kwazise kunobufakazi obushicilelwe phansi obuveza ngokusobala abameli bomgcini mafa bexhumana ne-Democratic Alliance. The smoke and mirrors on behalf of the ANC, because when the ANC realized they weren't going to win this court case, they quickly were prepared to offer us a settlement out of court, but at the same time, they wanted to pretend that the smaller parties had persuaded them. So they offered us an out-of-court settlement, but they didn't want us to talk about that publicly, obviously, because they wanted to have this joint press conference with the smaller parties today and say, we've listened to them and we're going to change our position. Ngaphezu kwalokhu i-Democratic Alliance ithi izoqhubeka nengxenye yesibili yesicelo sayo njengoba ifuna kuhlonzwe isigatshana somthetho we-VAT 7.4 njengesingekho emthethweni ngelithi sinikeza ungqongqoshe wezemali amandla okuthatha izinqumo zentela ngokwakhe ngaphandle kokuthi ziphasiswe yiphalamende. Ibandla lama-Roma Catholic i-Cathedral of the Sacred Heart ePitoli namhlanje lisingathe inkonzo ekhethekile yokukhumbula lo obengumholi wama-Roma uPapa uFrancis ongasekho emhlabeni. uPapa uFrancis odlule emhlabeni ngomsombuluko wephasi kuzongcwatshwa kusasa eSanta Maria Maggiore.
Ibandla Cathedral of the Sacred Heart ePitoli namhlanje libe nenkonzo yokukhumbula ubengumholi wamaRoma Katolika uPapa uFrancis ondlule emhlabeni ngomsombuluko eneminyaka engama-80 uFrancis unconywe njengomholi obelela amalungelo abantu kanti namalungiselelo enkonzo yomngcwabo wakhe ozoba kusasa siqalile. Umbhishophi waleli bandla uJohn Silimela naye uncome igalelo likaFrancis kwezenkolo. Just the day before, he gave his ad urbi blessing, the Easter blessing to the whole world. The pontificate of Pope Francis has impacted the Church and the world at large in the sense that it was revolutionary. It was a pontificate that called each one of us to a greater renewal. Kusenjalo iVatican yenza amalungiselelo ayo ukugcina namhlanje ngaphambi komngcwabo kusasa lokhu njengoba izinkumbi zabantu ziqhubeka nokubona isidumbu sika Francis namhlanje. Kanti kubaholi abalindeleke ukuba babe yingxenye yalenkonzo yokuvalelisa uFrancis kubalwa unobhala jikelele wenhlangano yezizwe Antonio Guterres, umengameli wase-Ukraine kanye nomengameli waseMelika uDonald Trump nabanye. Just signed an executive order putting the flags of our country, all of them, all federal flags and state flags at half-mast in honor of Pope Francis. So he was a good man, worked hard, he loved the world, and it's an honor to do that. Konke sekumi ngomumo kwezokuphepha eVatican City ngaphambi kwenkonzo enkulu yokubeka uFrancis endaweni yakhe yokugcina kusasa. Ijaji uPhilip Lobsa ukhiphe isinqumo ezivuna umsola we-17 ecaleni elimayelana nenkontileka yokususa uphahla lwejebo yezigidi ezingama-255 zamarandi eFree State. uMoradi Cholota ubefake isicelo sokuba kube nesigcawu esizocubungula ukulungela kokuqula kwecala njengoba ebalula nokuthi nje ukubuyisa kwakhe eMelika kwakungekho emthethweni. Sivuna uCholota isinqumo senkantolo ephakeme ehleze eBloemfontein eFree State njengoba nje lenkantolo seyinquma ukuthi kuzokuba nesigcawu esizocubungula ukuthi ngabe ukulungele yini ukuquliswa icala. The state was unable to refer the court to any specific authority to the contrary. I therefore make the following ruling. The special plea of no jurisdiction raised by accused 17 in terms of section 106(1)(f of the Criminal Procedure Act is to be decided first and separately before commencement of the main trial proceedings. Kuleli icala bonke abasolwa bama kwelokuthi abanacala kwase kwathi ababili nokungumsola we-19 nowe-17 bathi inkantolo ayinawo amandla okuba ibaqulise icala. In this trial, all the accused have pleaded not guilty to the charges against them. In addition, 2 of the accused pleaded that this court has no jurisdiction to try them. Akuzuqhubeka lutho enkantolo esontweni elizayo njengoba ezinye insuku kulo leli sonto esibheke kulo zingamaholide. And it was decided amongst all of us that we will not be sitting next week. Inkantolo ibone kuzombeqolo ukuza kwabamele eFree State insuku ezimbalwa kuleli sonto elizayo njengoba abanye besuka kwezinye izifundazwe nje. Ufakazi wesishiyagalombili esigcaweni esiphenya ngokukhuthama kwenkosi uAlbert Luthuli eminyakeni engama-57 edlule uDokotela Jabulani Mzali uqagule ukuthi ukushayisana kwezitatimende zophenyo ezenziwa ngo-1967 ezikhomba ukuthi kukhona okwakufihlwa uhulumeni wangaleso sikhathi maqondana nesigameko. Uphenyo lusha ngokukhuthama kwenkosi uLuthuli luvulwe yi-NPA esigcaweni esihlalele lolu daba enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu.
Eminyakeni edlule uDokotela uJabulani Mzaliya useshicilele izincwadi ezimbili ezixoxa ngempilo yenkosi uAlbert Luthuli. Ebufakazini bakhe banamhlanje ukhulume ngabanye babantu ababekhona esibhedlela saseStenga ngosuku kwakhothama ngalo inkosi uLuthuli kodwa bangazange babhaliswe istatement. Omunye wabo umchaze njengomnumzane uMlilo owayengumabhalane esibhedlela nokunguye wahlebela intatheli yephephandaba iyazisa ngokukhothama kwenkosi uLuthuli ngo-1967. After one of the sisters, whom we don't know whom, confirmed that Chief Luthuli was indeed certified dead, he, Umlilo, phoned a Sunday Tribune journalist, Shamir Akacha and Umlilo were not asked to submit their affidavits. Umlilo spoke at the launch of Scott Cooper's book, Albert Luthuli, Bound by Faith, in 2010. The title of the book was deceptively entitled, and the title was, I Was There When Chief Luthuli Died. Utshele inkantolo ukuthi umbiko ukuthi inkosi uLuthuli yashayiswa iguzu ngasestation sesitimela eGledo ubona sengathi kwenziwa nje ukugqiba iqiniso ngalokho okwenzeka. Ukhale nangokushayisana kweitatimende nobufakazi obethulwe eminyakeni engama-57. Contradictory information is a sign of hiding information and causing confusion. Rather than facing the wrath of all people, having a portion believe your version was helpful for the state. And this is how the state portrayed the received version of Luthuli's death as a train accident. Isigcawu siyaqhubeka nofakazi wesishiyagalolunye enkantolo yaseMgungundlovu. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi kufanele kutholakale isisombululo sokuqeda impi ephakathi kwelaseRussia neUkraine njengoba kungazuzi umuntu ukuqhubeka kwezingxoshongxosho phakathi kwalamazwe. Usho lokhu ngesikhathi ehlangene nomengameli waseUkraine uVolodymyr Zelensky ezindlini zombuso ePitoli. uRamaphosa usephinde wagcizelela ukuthi impi eqhubekayo phakathi kweRussia neUkraine kufanele iphele. Ngo-2023 wahola ithimba labaholi base-Afrika elalihlose ukuletha ukuthula phakathi kwalamazwe omabili. I had a call with President Vladimir Putin where we both committed to work together towards a peaceful resolution of the Russia-Ukraine conflict. South Africa stands ready to continue to support all credible as well as inclusive multilateral efforts at achieving a just and sustainable, comprehensive peace. We are fighting for our freedom in this full-scale war for more than 3 years. We are fighting against the occupation by Russia, against our people being prosecuted, again, any sort of denigration of our people by the aggressors. We have a very fresh Russian attack this day. Lingxenye yamazwe ambalwa akwazi ukuxoxisana neRussia neUkraine ngesikhathi esisodwa. iUkraine iphinde yanxusa ilakulelo ukuba linxenxe eMoscow ukuba kubuyiswe izingane ezakuleli yazwe. For us to look after them, they are being kept against their will in Russia, and we have this horrible problem with Russians kidnapping on the temporarily occupied territories, hundreds of thousands. Uphoqeleke ukuba asheshe anqamule uhambo lwakhe ngemuva kwembiko ethi elaseRussia liqale phansi ukuhlasela izwe lakhe. Ukeleke sathi qo ezitolo kade uMasibuya sizokuphathela uWT. There is no single question that is raised here that there is not going to be a response on. Iphile kaNgqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathala uholi ithimba leziphathimandla ezisingethe imbizo nomphakathi wase-Eldorado Park ngenhloso yokubhunga ngezinga lobugebengu eliphezulu kuleya ndawo.
Bukela sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala la ku SABC 1 Mzansi for sure. Kanti ke odabeni obelihamba phambili besibika ukuthi i-ANC yakulandula ukuthi ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana unezivumelwano sangasese ne-Democratic Alliance mayelana nesicelo sayo besihlose ukuvimba ukwenyusa kwe-VAT ngenyanga ezayo. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzozithola ngomjalo bazo. Iphini likangqongqoshe wamaphoyisa uCastle Mathalo uhole ithimba leziphathimandla esingethe imbizo nomphakathi wase-Eldorado Park ngenhloso yokubhunga ngezinga lobugebengu eliphezulu kuleya ndawo. Ongqongqoshe beminyango eyahlukene kanye nokhomishana kazwelonke kanye nabezifundazwe nezinhlangano ezahlukene babambe imbizo e-Eldorado Park eGoli ngenhloso yokuxoxisana nomphakathi mayelana nokukhathazeka kwawo ngezinga lobugebengu eliphezulu kule ndawo. We are here to listen to you. We are here to hear you out because we truly and seriously are concerned about criminality in Eldorado Park. Ukuxoxisana ke nomphakathi kuzophinde kunike ithuba lokuthola isisombululo emphakathini okhahlamezwe kakhulu udlame lwamaqembu enkulukudu. Izakhamuzi zibalule zonke izinto ezikhathaza lezi indawo. We've been here. We have never changed. This has been Elders. Why are we hearing about drug master plans and the speeding up of it at this point? This must stop. The police station yes until today. Sinechallenge kakhulu as the speaker sishilo ukuthi eFreedom Park sekuyilokho elikhulu. Ukusuka ubanjwa inkunzi eFreedom Park. Mawaka uze eLusi uzoreport ubanjwa again. But when you go to the station here and complain, there is no resources. Isikhathi esinaso labantwana abasebenza kaPanyaza nabo sebefunde ukuthatha igrant. Ngikhuluma ngento yayizwe. We are going to individually follow them. We are going to make sure that there is closure. There is no single question that is raised here that there is not going to be a response on. You will be responded to your satisfaction. Ngale mbizo ke kuhloswe ngayo ukuqeda udlame lwemgulukudu kule ndawo. Bavele enkantolo yemantshi yaseNtuzuma abasolwa abantu abayamaniswa namacala afaka phakathi ukubulala nokuzama ukubulala ezindaweni ezifana neMawoti neNanda enyakatho yeTheku. Amalungu omphakathi iningi lawo eliqhamuka eMawoti abeme ngaphandle kwenkantolo ethi afuna ubulungiswa. Ngenyanga edlule izakhamuzi zibambe imbhikisho zifuna amaphoyisa angenelele zithi ziphiliswa kabuhlungu iqembu lezigelekeqe elihlomile. Lezakhamuzi zithi sekubulawe abantu abayi-19 kusukela phakathi kukaMasingana noNhlolanja. Bafika umuntu wami ehlele ephuza baqhamuka abafana bamdubula abafana endibaziyo isizathu sikasazi nangoku. Baphinda futhi baqhaqha irufu bangena xa sebeqhaqhe irufu bangena bathatha imali ezenzokhokhela ngayo umakhe basejika lapho mebebona ukuthi abantwana abasendlini bazama ukulu baphinda futhi babulala umfowabo walobe bembulele ngoDisemba futhi. Ngesonto ledlula amaphoyisa abophe abasolwa abane okukholakala ukuthi bayathinteka emacaleni okubulala angama-20. Umphakathi waseNanda uthi usuzokhululeka uma abasolwa beqhubeka nokugcinwa ngaphakathi. Sase approachwa ke abafelokazi nayingane eseyilahlekelwe ubaba bazo ukuthi bayacela njenge-community leaders sibaphelezele sizocela imanje ukuthi ayingabadedeli labantu ngoba abekho right ekutheni bangadedela babulala abantu sibebulele kakhulu. Abasolwa bengase bebhekane namanye futhi amacala enzeka eVerulam naseKhathomena. Bazobuyela enkantolo mhla zingama-27 kuNhlaba. Umakadebona umlingisi uDon Eric Mlangeni nawo uchazwe njengenkakha nobe nekhono ekulingiseni. Umndeni, abangani kanye nalabo abesemkhakheni owodwa nabo bahlangane ke-Soweto Theatre ukuzokhumbula lo mlingisi oshone neminyaka eyi-65 ubudala.
Inkumbi zabantu ebezethamela inkonzo yokukhumbula lengqalabutho kwezokulingisa zithi nembala uwile umuthi omkhulu. Awu ubaba Mlangeni uzokhunjulwa ngeinto eziningi, uzokhunjulwa ngetalente owayenalo. Uyazi ukusukela ngesikhathi engaqala ukusebenza naye, ngaqala ukusebenza naye kwaKhala Nyonini engummeli. His jokes, you know, the legacy of people like Bradon lives on even if they are gone. Nentshe yakhula ibuka uMlangeni nawe eshaya into ecokeme ithi le bekuyingqalabutho. Ubaba uMlangeni masikakhulu kuSigodi Nice lapho aye ulaqhasha khona. Ngangisemncane ngibukela iTV kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngimbona eqhubeka edlondlobala engena nakweminye imidlalo yeTV. Lokho kungifundisile ukuthi uma ngabe uyimisela iphupho lakho liyaphumelela ngoba leli kwakuyiphupho lakhe abizelwe lona. uMlangeni nawa wazakhela igama emidlalweni othi hlala kwabafileyo edlala indawo kaZakhe Mhlongo kwathi kusabatshazwa ikhono lakhe kulowo mdlalo wasebonakala emidlalweni iSigodi Nice edlala indawo kaLaqhasha owayezoqoqa imali yakhe uke walengisa nasemidlalweni ubambo lwami eUDavid edlala nenkakha omenzi ngubanye nabanye uzofihlwa ngomgqibelo. Igama lami nguCalvin wakwaDludla eindabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto. Bukeleza kuqe izindaba zehora lokuqala ozakwethu bayeza nezindaba ngolimi leSiswati magamanxa ihora lesihlanu kanti thina ke sizobuya ke nezinye izindaba uma libumbana ihora lesikhombisa kusidla. Bukele usale kahle.